Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni yethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuba siguqe ngamadolo, sikhuleke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu okuyiyona inkosi nomsindisi empilweni zethu, yena onguNkulunkulu munye odali izulu nomhlaba. Baba wethu osezulwini, malungcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele amacala ethu Nkosi uJesu. Usiphe nesinkwa semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu. Usipha amandla nathi ukubathethelela abasonayo. Size singaweli ekulingweni, kodwa sisindiswe kokubi. Sinqobe ngezwi nangobufakazi obuthi wena uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ngokuba umbuso ungowakho Nkosi uJesu, namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele, sheshise uthathe iBhayibheli lakho noma uthathe iBhayibheli elikhona endlini, ikakhulukazi laba bathi bayakholwa nalaba bathi basindisiwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, abathi abasayiphileli bona kodwa sebehamba ngezwi, kuze sibe nokuqonda ukuthi masithi siyakholwa iyona yiphi indlela encane esiholela ekuphileni. Ayingcosana bahamba kuyona. Sheshisa-ke wena othi uhamba kwindlela encane ekuholela ekuphileni, uthathe iBhayibheli elisendlini. Nawe ofisayo ukuhamba kule ndlela eholela ekuphileni, sheshisa uthathe iBhayibheli lakho, ngoba uJesu oyinkosi uzele khona lokhu. Abangenawo amaBhayibheli basheshiseke bathatha amafoni abo bavule ama-Bible apps emafonini. Mungenalo iBhayibheli, ungenayo i-app, sheshisa njengamanje uyidownloade. Inkosi uJesu umivumile ikuthinta inhliziyo yakho, sheshisa udownload iBhayibheli kuze uzoba nokuqonda ukuthi lokho okukhulunywa la nalokho okufundiswa la kubhaliwe yini phansi. Angihambi-ke ngedwa njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Bingelela nondaba. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama likaJesu Kristu, inkosi yamakhosi, ongumsindisi, ongumsunguli wezulu nomhlaba, uNkulunkulu ophila ukuphakade, owayekhona nokhona nozayo, oyakuba khona konke kungasekho. Amen. Ngokuba umhlaba nezulu kuza kudlula, kepha izwi lakhe liyakuphila ukuphakade. Uma umhlaba usha nakho konke okuphakathi, sibheke iJerusalema elisha, ikhaya labangcwele, lapho kungangeni lutho omngcolile, ngokuba kufunakala abantu abanenhliziyo ezihlanzekile, izinhliziyo ezimsulwa, abaphila ngokukholwa. Labo bantu abantu abalungile abahamba ngokuqonda ezwini likaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu ufuna banjalo. Ufuna abantu abalalelayo, Amen. Amen. abalalela izwi lakhe, bangagcini ngokulalela kodwa babe ngabantu abalenzayo izwi lakhe, ngokuba izwi lakhe ilona eliletha ukuphila nokuqonda. Siloke sithule ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu obusayo emhlabeni nasezulwini, uyena owakhile konke okukhona. Wayesekwakhela umuntu ukuthi umuntu abuse, umuntu wabusa waze wazitshela ukuthi yena uqobo lwakhe useNkulunkulu, akamdingi umnini mandla onke. Bese kuthiwa abantu bayapenza
ngenxa yokuzitshela ukuthi bahlakaniphile uNkulunkulu wabanikela ebuleni baphenduka iziwula. Namanje sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe ngobuhlakani bakhe nangamandla akhe nangezwi lakhe elitholakala emqulwini wencwadi ayewunikile abaprofethi nabapostoli ukuze bashiye nalomyalo ukuze sikwazi ukuthi sithole indlela esibuyisela kuNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu okhokho bokhokho baduka wabanikela ekudukisekeni kodwa umusa wakhe usakhona mningi ngokuba waze wathumela indodana yakhe yona yodwa ukuthi izothula ubufakazi ukuthi yena uyasidinga usidinga siphendukile kodwa kakade uNkulunkulu lokesithandile ngaphambi kokusekelwa komhlaba wayesevele esithandile wayengeke asakhele yabona nje sibalulekile uNkulunkulu ngokuba wakwakha konke umhlaba ukhona nje kungenxa yethu thina esesixhaphaza umusa kaNkulunkulu sizitshela ukuthi sihlakaniphile ke namanje siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona thina esibona inkazimulo yakhe sifuna nje ukudlulisa lo mbiko ukuthi le message le esishumayelayo uma uyizwa ungayibambezeli kuwena kuphela Amen. idlulise kubona bonke abantu abaziyo ukuze ifinyelele ezindlebeni zabo bonke abantu abakhuluma lo limi esilikhulumayo kungabi khona ozethi usilalelwe ukuzwa izindaba ezimnandi igospel akuyona umculo lento asebeqambile bethi igospel lezikhohlakali zabaculi bale South Africa noma bale emhlabeni abathi bacula igospel baqamba amanga behlambalaza igama likaNkulunkulu becula ngegama likaJesu Kristu kodwa bebe bengaphili emgcwelweni lokho kubhaliwe emabhukwini yasezulwini imisebenzi yabo irekhodiwe phansi uma uculela udumo noma ufuna ukuduma uthi ucula igospel mase niloke nithatha abantu abakhubazekile nibasebenzisa njengamathuluzi okwenza imali nithathe lamaphimbo enu uNkulunkulu aninike wona amahle niwadumise nina ngendlela yokuthi nidumisa uSathane nibenze indumisa uNkulunkulu lokho kubhaliwe phansi ezulwini yokusiza ukuthi uphenduke manje usanesikhathi ngokuba umbhalo awushongo ukuthi thina sicule igospel uthi sicule amahubo nama hymns ama-psalms nama hymns siculwe ngokukamoya asiculeli ukuthi sibukwe sidume senze imali ngegama likaJesu Kristu igama likaJesu Kristu akulona lokwenza inzuzo so zonke lezikhohlakali ezifuna ukubukwa ngegama likaJesu Kristu bephila impilo yokungcola ngitshele nje umfana uthi ucula igospel kodwa ufaka imakeup azenze intombazane afaka amacici afake impahla zabantu besifazane athanda nabanye abafana athi ucula igospel ivangeli uma ufuna ukwazi Hallelujah. uma kuthiwa ke kushunyayelwa igospel kusho ukuthi indaba ezimnandi igospel kusho ukuthi indaba ezimnandi lezo eziqhamuka kuJesu Kristu kuNkulunkulu uqobo lwakhe amahubo ingoma so uzubona abantu ukuthi badukile baphambanisa yonke into abantu besifazane bathi baculela uNkulunkulu bahamba ngamakhanda nqunu bagunda amakhanda abo bafaka obhoti ingqhwebe bafake izingubo eziveza amahlombe bafaka ama makeup bazibhixile ngathi oJezebel bathi bakhonza uNkulunkulu ungamkhonza kanjani uNkulunkulu ungayenzi intando yakhe
uyababuza abafundisi abaningi nabantu abathi bayakholwa ukuthi yini intando kaNkulunkulu. Umuntu ovela adunyelwe ikhanda angazophendula thini yini? Ingoba baphila ngaphansi kwenkohlakalo, yonke into abayenzayo bayenzela inzuzo ukuze bafide izisu zabo ngokuba balambile, bayizilambane, bawogombela kwesabo, bayizinje ezingenamkhawulo ezinomhabholo. Nabo ubufakazi. Hallelujah. So manje nina nilonke nichoma nilwela ukuthi imculweni idlale emaredweni ama-CD enadayiswe. Lokho kubufakazi okukhombisayo ukuthi anidumisa uNkulunkulu. Nina nidumisa nini uqobo lwenu ngokuba nifuna ukwaziwa ukuze beniqhamuka abantu banijabulele. Angithi uSathane ufuna nenze njalo. Abantu banijabulele, bafuna ama-autograph, nizibone nina ningosaziwayo. Konke lokho kuyizeleze kuzophelela emhlabeni. I-gospel indaba ezimnandi ziqhamuka eBhayibhelini. Lezo zindaba zikhuluma ngokubuya kwaNkulunkulu. Lezo indaba zikhuluma ngobukhona nobukhulu bukaNkulunkulu. Lezo indaba lezo zikhuluma ngokuthi wena uyisoni ufanele uphenduke ezonweni zakho uyisifebe. Amen. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Wena uyisifebe, uyisiphuzi, uyisidakwa esithi sicula igospel. Nidla i-cocaine. Nidla ama-drugs. Nithi nicula igospel nina nizikhohlakali. Abanye bathi khona i-hip hop gospel ayikho into enjalo. Lawa amanga aqhamuka kuSathane uqobo lwakhe. Nina ningamadodana namadodakazi kaSathane. Yes Lord. Hallelujah. Uthi wenza i-collab nomculi we-rap yena ucula igospel. Hallelujah. Amen. Mase bethi ngoba naku befaka auto tune. Babone ngathi bayingilosi. Benze yonke lento lokungcola. Umuntu wesifazane kwi-screen se-TV uthi ucula igospel nomlomo opendiwe ngathi inyoni. Dogeli. Hallelujah. Abukho ubungcwele lapho, uyangizonda uyangithanda akunandaba. Funeka wazi ukuthi wena uphila impilo yokuba umahosha. Fanele wazi ukuthi wena uphila impilo yokuba isifebe. Fanele wazi ukuthi wena mfana othi ucula igospel usufike washada waphinda wadivorce. Wahamba ushada nomuntu wesifazane uthi uyakholwa ucula igospel, wena ucula igospel, wena futhi uyena kaNkulunkulu. Angikwahluleli ngitshela iqiniso ngokuba ke ukuba waNkulunkulu uzophila impilo yobungcwele. Ubungeke uhambe uyokhitha ulala nomuntu wesifazane uphinge ngaphandle ushiye unkosikazi wakho. Ngiphela uSathane uyabuya niveze ukuthi nizikhohlakali. Mase niloko nithi kuma-interview uNkulunkulu ubusise ngomunye umfazi ngoba lo munye awubusiswa ngoNkulunkulu baba wakho uSathane ukuluthile. Ngokuba uyazi uSathane uyalazi kahle iBhayibheli uSathane. Nina abantu anikholwa. Nina abantu nje niyalandela ngemumva, nilandela abantu abaphethe amaBhayibheli abantu bakuyela esikoleni uma bafundisi. Nijabulisa ukuthi nezitifiketi zokuba abafundisi kodwa ninazi lutho ngoNkulunkulu. Nizikhohlakali. Do you understand? Ithini incwadi? Hallelujah. Incwadi yamahubo isahluko 96. Incwadi yamahubo, incwadi le yamahubo. Mekuthiwa amahubo uyahlabelela. uDavide wabhala incwadi yamahubo. Ebhalela ukuthi adumise uNkulunkulu. Ithi incwadi Isahluko sokuqala, hlabelelani kuNkulunkulu. ithi incwadi ihlabelelani uNkulunkulu. Akushiwo ukuthi ke lalela. Akushiwo ukuthi hambe e-studio uyorecorda. Bese ucule ngegama likaNkulunkulu. Uhambe uyodayisa ngalo. Hallelujah. Niwina ama-award kaSathane. uSathane vele uyabanika ama-award abakhombisa ukuthi hayi nisebenza kahle. Imisebenzi kaSathane niwenza ngendlela. uNkulunkulu i-award yakhe isezulwini umqhele nengubo emhlophe kuphela. Philo phakade. Lokwenza emhlabeni lokuhlobisa kwenu nifune ukubukeka. Gcwala ama-workshop. Nigcwala ama-theater. O-ICC. Nifuna ukwenza imali ningenisa abantu ngemali. Wonke lama group akhona oJoyous Celebration. Uthi ubuka abantu abaculayo khona koJoyous Celebration. Uma ubuka lama video uyabona ukuthi izikhohlakali lezi. Abantu bapenda amakhanda bacula ngoNkulunkulu. Abantu besifazane bame stage bagqoka amabhuluku abantu bacula ngoNkulunkulu. Amen. Izikhohlakali lezi. Sizoniveza. Ngokuba ke uNkulunkulu abafundisi bakhe umfundisi wakhe uNkulunkulu akakhiwe isikole.
Umpostoli Paul akhiwa uNkulunkulu akhiwanga isikole. Isikole sasimbhidliza. Yes, Lord. Wayesebenzela abapriest abakhulu bemthuma ukuthi bayobulala abantu, babopha abantu bakaNkulunkulu. Amen. Amen. iBhayibheli lisitshela yonke into ngezikhohlakali ezikhona eBhayibhelini. Namanje uzozikhohlakali abaprofeti bamanga bakhona emhlabeni. Yes, Lord. Siphila nabo manje. Amen. Hlabelelani kuJehova ihubo elisha. Ihubo elisha elinikwa uJehova Amen. ukumdumisa uNkulunkulu ngokuthi wena ukwakhile. Awudumisele uNkulunkulu ukuthi wena ukunika imali. Nihlabelele kuJehova mhlaba wonke. Akushiwonga ukuthi iSouth Africa kuphela. Akushiwonga ukuthi amaZulu kuphela. Akushiwonga ukuthi amaNdiya. Kuthiwe umhlaba wonke, umhlaba ungowakhe nakho konke okuphakathi. Hlabalelani kuJehova nibonge igama lakhe. Igama lakhe afanele libongwe. Amen. Ungalenzi igama lakhe libe inzuzo ukuthi wena ke wondla umndeni wakho. Wena usikhohlakali awusebenzeli uNkulunkulu. Amen. Nimemeze insindiso yakhe imihla ngemihla. Fanele sibize ini? Insindiso yakhe Insindiso. imihla ngemihla. Igama lesinsindiso. Amen. Methakazelanga ukuzobhubhisa uthi uzela ukuzosindisa. Amen. Ukuthi abantu kufanele basindiswe. Khona into abantu abayenzayo ephambene nentando yakhe necebo lakhe yenza abantu babe yizoni, so kumele basindiswe. So uma uza uNkulunkulu uyazazi ukuthi uyisoni. Uma uza uyisoni uza kuyena uzothandaza uzocela ukuthethelelo. You understand? Landani inkazimulo yakhe phakathi kwezizwe. Inkazimulo yakhe kulabo abakholwayo ngokweqiniso bayizwa lento engiyishoyo. Kodwa kulabo abangakholwa ngokweqiniso, labo abangabazenzisi, abangabaphiklephikli, labo abaningisa sengathi bayakholwa, le gospel ibona ihlaba kabuhlungu. Iyazwela ngokuba ke bona bafuna zonke izinto ezikhulunywayo uNkulunkulu bakhulume engazi ukuthi uNkulunkulu ujabulile ngabo bebe izoni. Landani inkazimulo yakhe phakathi kwabezizwe. Izimangaliso zakhe phakathi kwabantu bonke. Izimangaliso zakhe phakathi kwabantu bonke. Uzozazi kanjani izimangaliso zikaNkulunkulu? Amen. Ube ungayazi intando yakhe. Uzozazi kanjani? Lalela, hambe kwincwadi eJames eJakobe chapter 1. Uzozazi kanjani intando kaNkulunkulu? Ngoba phela sifuna ukutshela, kunanye sifuna ukutshela yona. Bonke labaculi begospel abasayinile nama companies amakhulu basebenzela uSathane ngokuba benza izinto ezifunwa ke abantu abaphethe lama companies bacula benza yonke into bayisayinile phansi. Umuntu osayine phansi ukuthi yena ufuna ukwenza umculo udayise uphume emaradweni ukutholakala ezitolo, lo usebenzela uSathane ngokuba ke manje igospel akasayishumayeleli ukuthi ke aqwashisa abantu. Usezenze ngazi ukuthi yena uqwashisa abantu kodwa manje udayisa ngezwi likaNkulunkulu. Amen. Njengabafundisi bamanga, njengabaprofeti bamanga. Yes, Lord. You understand? Ngifuna ungiphe lapha ngifuna ukudila nawe lencwadi le. Amen. Amen. Ngifuna uqala lapha from verse 8. Hallelujah. Incwadi yompostoli uJakobe, isahluko sokuqala, verse 8. Umuntu onhliziyo mbili. Umuntu onhliziyo mbili. Umuntu ongaqondile ekhambeni kwakhe. Umuntu ongaqondile ekucabangeni kwakhe. Ngokuba ke ufuna lokho kodwa wenza lokho kodwa ucabanga lokho. Hallelujah. Do you understand? Ufuna lokho wenza lokho ucabanga lokho. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Akazazi. Amen. Akazazi ukuthi umiphi. Amen. Angenza noma ngabe yini ukuze nje yena azuze beside ukulala udlile. Yes, Lord. Angenza noma ngabe yini ukuthi azuze. Yes, Lord. Yes, Lord. Thiwa uKhayina akazuzanga ngokubulala umfowabo. uNkulunkulu waqalekisa wathi wena uyakuba ngumhamba uma umoya wakho ungcolile. Yes, Lord. Abantu abaningi banomoya kaKhayini wokuba umhamba uma angenza noma ngabe yini ukuthi nje aphile. Amen.
dayise ilungelo lakhe lokuba inkosana njengo uIsawu waphucwa ilungelo lokuba indlalifa ngoba wathi elambile wadayisa ngelungelo lakhe lokuba indlalifa ngenxa yokudla. Same thing nabantu manje incwadi yasitshela ukuthi abantu badayisa ilungelo lakhe lokungena ezulwini ngenxa yenzuzo yasemhlabeni. Umuntu onhliziyo mbili oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke. Umuntu onhliziyo mbili uyaguquguquka ezindleleni zakhe zonke. Ezindleleni zakhe zonke. Izindlela zakho zonke. Ufika eCape Town bakwazi njengo noSipho. Ufika eDurban bakwazi ngo charity. Mofika eGoli bakwazi ngombali. eCape Town waziwa njengo businessman. eThekwini waziwa njengesigebengu. eGoli waziwa njengomfundisi. Endleleni zakhe zonke azihambayo. Ufana nonwabo, ushintsha imbala njengonwabo. Isikhohlakali abantu eliphila nabo niyabazi futhi. Ingakho ngithi uma uzwa le gospel ungayithatha uyigcine wena, ungasabi futhi ukuyinika umuntu. Uma umuntu eqhosha ngokuthi yena uyakholwa, mnike le gospel khona ezosihlola yena ukuthi yena ngabe ukholwa ngokweqiniso yini. Uma inenkinga siyayishiya inamba ne-email ukuze asithole. Ukuze sokwazi ukuthi sidingide iBhayibheli ngoba phela iBhayibheli sifuna sidingide sikhiphe lokho kungesikho kwaNkulunkulu. Ngokuba leyo myalelo lowo usunikwe yilona iBhayibheli ukuthi ke lokho kungasikho kwaNkulunkulu sikuveze obala. Ngokuba baningi abantu abahamba bekhuluma ngathi bayakholwa kodwa bebengcolile besebenzela uSathane bathwele bayathakatha. Incwadi ekaJakobe isahluko sesine verse 8. Sondelani kuNkulunkulu khona uyakusondela kimina. Hlanzani izandla nina zoni. Nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyo mbili. Nina nonhliziyo mbili. Yes Lord. Funeke nigezwe into ezongeza izwi likaNkulunkulu. Sondelani kuNkulunkulu khona uyakusondela kimina. Hlanzani izandla nina zoni. Nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyo mbili. Nqabe uSathane. Dede uSathane uyakubaleka. But uma endleleni noSathane ufuna ukuhamba naye uzokubamba ngesandla nihambisane. Akwenza ufane naye uwamkhohlisi nihambe nikhohlisa abantu. Nikhohlisa abantu ngezibusiso nangezibonakaliso zamanga. Amasonto amaningi agcwele abantu abangazi lutho. Amasonto amaningi agcwele abantu abangazi lutho. Aholwa abantu abangazi lutho. Ngokuba abafundisi bakhona bamakruk. Bawosikhotheni. Bayimpungushe. Ngisho umfundisi wakho lo ufaka icathulo ezinde ezamakhikha ebhobosa ezibomvu. You understand? Yes Lord. Ngithe yancwadi ngifuna ukunamathela kuyona so angifuni wehle wenyuka. Yes Lord. Amen. Verse incwadi yompostoli uJakobe isahluko sokuqala verse 9. Umzalwane ophansi makazincome ngokuphakama kwakhe. Lowo ophansi elela uma kuthiwa umuntu uphansi sho kulo muntu uhluphekile ngokomoya. Into ayifunayo ukusuthiswa ngokukamoya. Ngokuba ke akanamali akanazi imoto ezibizayo kodwa ke ufuna uJesu Kristu lengakhona. And uJesu Kristu lo muntu onjalo uyamkhuphula. Ingakho uJesu Kristu wathi bonke uNkulunkulu onginikile bona noma oza kimi odla kumina ngiyakumphakamisa ngosuku lokugcina. Uyakukhazimuliswa uphakame noJesu Kristu
kodwa inhliziyo yakho kufanele ihlolwe Yes, Lord. ukuthi ngabe imsulwa yini na. So izwi likaJesu Kristu lona lihlolayo ukuthi wena ngabe umsulwa na noma ngabe wena umanqika ugcwele ukungcola. Yes, Lord. Nayo yonke imisebenzi enukayo, imisebenzi enukayo, imisebenzi engcolile ebolile. Amen. Yezwa lonto le. Yes, Lord. So akekho umfundisi kaNkulunkulu oshumayela ngokuthi wena uzobusiswa ngokuba wena unikele kakhulu. No. Noma wena uzobusiswa ngokuba wena Amen. Kepha ulethe uyisicebi. amakhandlela. Hallelujah. Kepha uyisicebi makazincome ngobuphansi bakhe. Lo wesigwili ngithi uphakeme imali yonke unakho konke. Kuthiwa akazincome ngobuphansi bakhe ngokuba ke u-empty, ulambile. Amen. Akanalutho. Yes, Lord. Umuntu oyisigwili ongenayo uNkulunkulu kuthiwa ke Ngokuba njengembali yotshani. ngizule ngitheni? Yes, Lord. Ithini oyisigwili kuthiwani kena? Kepha uyisicebi makazincome ngobuphansi bakhe. Ngokuba njengembali. Wena uphakeme. Hallelujah. Istandard sakho uthi uphakeme angithi. Yes, Lord. Moqhamuka baphenduka nawe bonke abantu obahamba ngemoto entswembu. Yes, Lord. Kodwa still phambi kaNkulunkulu wena uyisihlupheki. Yes, Lord. Uthi ngilutho uNkulunkulu nakho konke. Kodwa wena still uyisihlupheki. Amen. Ngokuba ithi incwadi ufana nani? Ngokuba njengembali Njengembali uyakudlula. njengembali Yotshani imbali yotshani uyakudlula. uyakudlula. Sho ukuthi konke lokho nakho kuzobola, Yes, Lord. kuzosha, kuzophela. Nawe uqobo lwakho uzakuphela. Uzophelela ezeni noma uzophelela ehlane. Yes, Lord. Ngokuba ubambelele kwizinto eziphathekayo. You understand? Amen. Hallelujah. Ngokuba ilanga liphuma libalele. Ilanga liphuma libalele Libunisa utshani. mase lishisa utshani. Imbali yabo iwele phansi. Ukukhanya meqhamuka nokushisa. Ushisa Yes, Lord. imbali notshani Yes, Lord. kuwe. Amen. Amen. Ngokuba yini? Akusekho manzi Yes, Lord. kukho. Amen. And nesikhathi sakhona siya expire. Banjalo nabantu abathi mebezwa izwi bajabule okwesikhashana kodwa beqhamuka izinkinga zomhlaba bakhohlwe izwi. Amen. Amen. Abanye banalo izwi Yes, Lord. kodwa kufanele ukuthi izwi limile nokhula nameva bese liyanklinyeka izwi ngenxa yezinto semhlabeni. Ufuna imali ngapha, ufuna udumo ngapha uthi ufuna uNkulunkulu. Amen. Akakhiqizi lutho izithelo ezifanele. Amen. Amen. Lowo ubalwa nabantu abangenamsebenzi. Yes, Lord. Yes, Lord. Umfundisi une-channel TV ushukela ngegospel ukuthi abantu bazobusiswa ngemisebenzi nangemoto. Amen. Fundisa abantu ngomabhizinisi umfundisi. Uduma umhlaba wonke uhamba ngezimoto eziyinhlobonhlobo. Ngitshela yedwa umfundisi kaNkulunkulu la eBhayibhelini umprofeti okuthiwa edumile nemali efundisa ngokuba nemali. Hallelujah. Owefundisa ukuthi ke uNkulunkulu uzobusisa ngemali ngifuna oyedwa. Umprofeti owathi uNkulunkulu uzobusisa ngomsebenzi ngifuna oyedwa. Angibafuni abaningi. Hallelujah. Nithi nifuna ukusindiswa. Anazi nokuthi nisindiswa kwini ngokuba ke igospel sebeyidayilutile. Bayishintsha. Ngeke unamavila. Yes, Lord. uHosea uprofeti uHosea uzasho ukuthi abantu bayaphela Yes, Lord. ngenxa yokuthi abanalo ulwazi. Yes, Lord. Igwili zithi ke sukani nina naloNkulunkulu wenu Amen. asifune kuzwa ngaye uyini uNkulunkulu osinikani. Amen. Hallelujah. Bebusa kamnandi bephila kodwa at the same time bashona phansi emgodini. Yes, Lord. Bayaphela njengesigwili esasibusa ngesikhathi sikaLazarus. Amen.
safa sashona phansi sayohlushwa esihogweni. Amen. Hallelujah. Lo wahluphekile uLazarus ilonda zakhe zikhothwa izinja. Wamthatha uAbraham wambeka esifubeni. Hallelujah. So incwadi yasitshela ukuthi wena uyisigwili. Yes, Lord. Uphansi uhluphekile ngokuba yini inhliziyo yakho iceliswe Amen. igolide nesiliva. Yes, Lord. Kodwa umphefumulo wakho womile njengogwadule. Yes, Lord. Ngokuba njengembali yotshani uyakudlula. Njengembali njengoba umphefumulo wakho nomzimba wakho ugwadule. Yes, Lord. Uyodlula. Amen. Ngokuba ilanga liphuma libalele. Ilanga liphuma libalele. Libunisa utshani. Lishisa utshani. Imbali yabo iwele phansi. Bese iwela kuphi? Iwele phansi. Nobuhle besimo sabo bunyamalale. Ubuhle besimo bonke lobukhazikhazi, amaperfume abizayo, impahla ezibizayo, ama-gold chains, owoletha abaqhumbile. Amen. Kanjalo nesicebi siyakudlula ezindleleni zaso. Ezindleleni zaso isicebi siyakudlula. Amen. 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 Siwe. Amen. Engathi asikaze sibe khona. Yes, Lord. Hallelujah. Engathi asikaze sibe khona. Yes, Lord. Singenandawo kuNkulunkulu. Singenandawo ezulwini. Amen. Singenandawo emzini wabangcwele. Amen. Ngokuba uphakanyiswa imali, uphakanyiswa ingcebo. Yes, Lord. You understand? Incwadi uIsaya isahluko 40 verse 6. Izwi liyakhuluma lithi, memeza. Lithi izwi memeza. Ngathi ngiyakumemezani Uthi na? ngizomemeza ndini? Inyama yonke ingutshani. Yonke inyama eyami, yakhe, eya president, eya mongameli. Yes, Lord. Noma ngabe ubani? Ingutshani. Yonke inyama ingutshani. Bonke ubuhle bayo. Ngitshela umuntu oyedwa owafa wambona isidumbu sakhe sifloater emoyeni siyaphezulu ezulwini. Ngitshela oyedwa Amen. owafa uphila naye manje emhlabeni inyama yakhe isenjengoba. Amen. Ngitshela oyedwa ongazange azangcwatshwe inyama yakhe igazi lakhe ngomsika lisaphuma. Amen. Uma uNkulunkulu Yes, Lord. ethi uyawuthatha umphefumulo wakhe, Yes, Lord. umphefumulo uyahlukana nenyama, inyama iyabuna Yes, Lord. ife. Amen. Mesiyathatha igqitshwe phansi enhlabathini. Yes, Lord. Inyama yonke ingutshani. Ngokuba yonke inyama ithi incwadi ngokuba wena uyinhlabathi. Yes, Lord. Yes, Lord. Uzakuphinda khona enhlabathini. Amen. Wena uyinhlabathi. Amen. Bonke ubuhle bayo bunjengembali yasendle. Ubuhle benyama bunjengembali. Angithi imbali inesizini. Yes, Lord. Kanjalo nokuphila kwakho kuyisizini. Ingakho umshumayeli ethi-ke, Amen. Hallelujah. konke kunesikhathi sakho. Isikhathi sokuzalwa, isikhathi sokufa. Amen. Isikhathi sokuthanda, isikhathi sokuzonda. Amen. Isikhathi sokuhleka, isikhathi sokukhala. Amen. Isikhathi sokubusa, isikhathi sokuhlupheka. Amen. Isikhathi sokuphila, isikhathi sokufa. Yes, Lord. Bonke ngaphansi kwelanga kunesikhathi sakho. Isikhathi sokuqoqa, isikhathi sokuhlakaza. Nesikhathi sakho sokuphila emhlabeni sibekiwe. Amen. So uma wena uzozibekela ingcebo yakho emhlabeni, dlala ngesikhathi. Yes, Lord. Ngokuba ke uyimbali, Amen. uzakudlula, Yes, Lord. uzakufa. Mawufa lomphefumulo wakho, Amen. Amen. uhamba uphila ebumnyameni, ungenandawo, ungena direction. Umphefumulo ongamazi uNkulunkulu, umphefumulo ongaphila emngcweleni, uhamba ebumnyameni. Ingakho kuthiwa ke labo mase befile Yes, Lord. bayolahlelwa ngaphandle ebumnyameni, lapho kuyobe khona ukugedla kwamazinyo. Lokho kusho ukuthi ke labo abangenayo uKristu empilweni yabo, bona baphila ebumnyameni bephila. Uma sebefile indawo yabo isebumnyameni, lapho kukhona ukugedla kwamazinyo, ukukhala nokugedla kwamazinyo. Kusho ukuthi ke khona usizi lapho, khona uhlupheka lapho. Ngokuba yini? Uphila ebumnyameni. Yes, Lord. Uyakhala ufuna ukukhanya, ukukhanya unqabile usaphila. Yes, Lord. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka. Ngokuba Hallelujah.
utshani buyabuna. Yes, Lord. Imbali iyavuthuluka. Ngokuba umoya. Ma. Wena umuntu wesifazane Yes, Lord. uthi umuhle. Hallelujah. Unama hips. Uyazitshela. Amen. Udayisa umzimba wakho. Amen. Uthi umzimba wakhe ilungelo lakho ukhipha izisu. Ushintshanisa abafana. Ugibela yonke inhlobo zezimoto ngenxa yokuthi wena kuthunga umkahle. Bakwenza amakhanda, bakufaka amacici. Bagqokisa zonke impahla ezibizayo, udla kubona wonke amahhotela, ulabona wonke amahhotela ngomzimba wakho. Ithini incwadi? Utshani buyabuna. Utshani buyabuna. Imbali iyavuthuluka. Lembali ivuthuluke. Thina sizimbali zezwe. Thina singusawoti wezwe. Thatha lomzimba wakho ugcisha ama-drugs. Uphuza utshwala. Phenduka isibotho. Ubune before kufika isikhathi. Ngokuba umoya kaJehova uyaphephetha kukho. Impela abantu bangutshani. Akekho umuntu ozokutshela ukuthi uyophila okuphakade emhlabeni yena. 120 years ukwanele. Uma ungawuficanga ungazange uzumazi uNkulunkulu maye kuwe. Ngokuba ke ukuphila kwakho kuyinto engenamsebenzi. Lalela uma ungenayo uNkulunkulu empilweni yakho, uma ungazange usindiswe egameni likaJesu Kristu, uphile emgcweleni. Ukuphila kwakho kuyize leze, awunamsebenzi. Uphilela nje wena ukuthi uvuka ulala uphuze udakwe, utshontshe uqamba amanga uphuze, ubhema ugwayi, uhambe uyophinga, ufebe, wenza zonke lezi zinto ezenziwa abantu basemhlabeni, bese emva uyafa wesihogweni. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka. Kepha ekugcineni kwakho konke lomzimba othoma ngawo, ngisho wabe isigora, udla upowder, ufaka ama-supplement, ujoba umzimba wakho ukuthi ke uma uhambe emgaqweni abantu babona wonke ama-cells omzimba, kodwa lo mzimba wakho uzobuna, uzobola. Kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. You understand? Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. Kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube kunaphakade. Lokho ngithoma la nisithomela ngezinto ezingenamsebenzi. Niziphakamisa ngoba naku vele uSathane uyangiboosta ukuthi niziphakamise. Yes, Lord. Fana abantu akuthiwa basebenza uHerbalife, baboosta uHerbalife, abaze ba-advertise, bezitshela ukuba uHerbalife usoNkulunkulu. Abantu ba-advertise izinto semhlabeni ngaphezulu kwaNkulunkulu. Behamba nqunu. Dayisa. Hallelujah. Dayisa ngemizimba yabo ngenxa yeHerbalife. Amen. Amen. Nkanuko. Hallelujah. Abantu bafuna ukuceba, bafuna ukuba yigwili, bafuna ukuba osaziwayo, bahlambalaza igama likaNkulunkulu. Amen. Amen. Womzimba lo othoba ngawo, leyo mali leyo othoba ngayo konke kuzodlula. Yes, Lord. And kuzodlula kabuhlungu. Wena Yes, Lord. uphila ebumnyameni. Yonke le ndleko soyisebenzele nalolu dumo. Kuphele nje kanjalo. Laba followers akho akufollowa nawo esihogweni. Yes, Lord. Bayoxabana nawe beyokumemeza esihogweni bathi silapha nje ngenxa yakho. Yes, Lord. Kwakumele usifundise iqiniso ngokuba nawe ulazi iqiniso noma ulazi iqiniso liphika mfundisi. Amen. Amen. Kholela abantu esihogweni. Yes, Lord. Dukisa abantu. Amen. Hallelujah. Incwadi yompostoli uJakobe isahluko sokuqala verse 12. Yes sir. Ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni. Ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni. Izilingo zikhona. Thina sithi siyakholwa ngithi. Yes, Lord. Izilingo zikhona. Abaningi baqale becula esontweni ecula kwikhwaya. Yes, Lord. Hallelujah. Eyinceku edumisa uNkulunkulu. Amen. Amen. Kodwa ngenxa yesisu nobubuthaka wasefuna ukwenza inzuzo embi ngezwi likaNkulunkulu. Wafuna ukubukwa, wangasadumisa uNkulunkulu, sekudunyiswa yena. Udumo semngelakhe. Amen. Samnqoba isilingo. Amen. Amen. Hallelujah. Ngokuba ekuvivinyikeni Kodwa labo abahlalayo bakholwe bamele izilingo. Balinde. Amen. Bahlale ngokubekezela. Yes, Lord.
ngokuba esevivinyekile uyakwamukeliswa umqhele wokuphila. Uma uhlala ekukholweni kwakho waphumelela kuzona zonke izivivinyo usathane afika nazo afuna ukuthi uwe ekukholweni kwakho. Yes Lord. Yes Lord. Khona yini? Uyakwamukeliswa umqhele wokuphila. Iyona ke award esifunayo thina abangcwele. Hayi le ezovezwa TV ngivele emaphepheni angifuni leyo award leyo. Yes Lord. Ayinamsebenzi ngizofa ngishiye emhlabeni. Amen. Ngifuna i-award yangona phakade umqhele nengubo emhlophe negama lika Jesu Kristu libhaliwe esiphongweni sami. Unembeza wami umsula kuphila igama lika Jesu Kristu kumina. Kuyilona likhazimlayo. Amen. Yona kuphela ngifunayo leyo mina. Amen. Ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni. Lowo ohlala akhuthale noma elingwa athi ke ngizohlala kuJehova. Ngizomdumisa uJehova. Khona ngingenayo imali. Khona ngingenakho ukudla. Khona ngingenawo umsebenzi. Amen. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Ngokuba esevivinyekile. Ngokuba ke lapho usathane esekwenza esikaJobe wathatha izingane zakho, wathatha umsebenzi wakho, wathatha imali yakho, wathatha imfuyo yakho, wathatha konke nakho ngoba ethi ke ufuna ukuthuka uNkulunkulu. Amen. Uyakwamukeliswa umqhele ubekezele njengoJobe okwazi noma unkosikazi yakhe esethi thuka uNkulunkulu akuthathe esebuka isimo sikaJobe indlela ayiyona. Wathi uJobe wona unkosikazi awazi ukukhuluma ngani vele uthule. Amen. Vele uthule ngoba ngeke ngize ngimthuka uNkulunkulu. Amen. Amen. Noma ngabe kuthiwa senginezilonda ziphuma ngamehlo uma kuwukuthi uNkulunkulu uvumile. Yes Lord. Uyakwazi ukuthi aphinde asindise umphefumulo wami ngokuba uma umphefumulo wami uphilile ukholwa uhlala kuye yileyo khona obhilonga khona. Amen. Uyakwamukeliswa umqhele wokuphila. Umqhele wani wokuphila. Wena ufuna umqhele i-award yale emhlabeni akuyona yokuphila. Amen. Leyo nto leyo izosha umhlaba uzobhubha nakho konke okuphakathi. Wena ufuna udumo. Yes Lord. Bonke labantu abazokwazi la emhlabeni bazofa. Amen. Ungazange umnike uNkulunkulu udumo. Bonke labo bazophelela emhlabeni. Amen. Uyakwamukeliswa umqhele wokuphila. Nika uJehova udumo lwakhe ulandele imfundiso kaNkulunkulu uphile kuNkulunkulu mihla yonke yokuphila kwakho ngokuba ke ufunani. Uyakwamukeliswa umqhele wokuphila. Ufuna umqhele wokuphila othenjisiwe yiNkosi kwabayithandayo. Thenjiswa uNkulunkulu kulabo. Thenjiswa uJesu Kristu kulabo abamfuna ngokweqiniso abamthandayo. Yes Lord. You understand? Yes Lord. Incwadi ngokuba Mateyu. Hallelujah. Verse 13. Umuntu oyengwayo. Umuntu lalela. Ngifuna ulalelisise kahle ukuthi ithini incwadi. Umuntu oyengwayo makangasho ukuthi. Umuntu uma uyengwa isono ungasho ukuthi wena. Makangasho ukuthi ngiyengwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu akayengwa. Yes Lord. So ngeke aze kuyenge uNkulunkulu. Kodwa uza kuhlola ngokuba kusho yena ukuthi yena uhlola izinto. Uhlola usuke kuhlolela ukuthi wena akuveze sobala ukuthi wena ngabe ukhona ngokweqiniso na noma ngabe wena udlala umasigcozi. You understand? So uma usathane kulinga awulinga uNkulunkulu akabalinga abantu. uNkulunkulu akalingwa. So wena uyengwa usathane nenkanuko ezikuwena ngaphakathi ezibona ukuthi uma ngase angithi nyafisa. Amen. Nenza le nto iBhayibheli lithi ningayenzi nyafisa. Ulahlekelwa ukukhola kwakho ngenxa yokufisa. Ubona umculi wegospel edumile. Ubona umlingisi ku-TV edumile. Ubona usomizi isitabane edumile. Ubona unako usho ukuthi mangistabane ngizoduma. Baningi abantu abalahlekile ngenxa yasomizi. Yes Lord. Yes Lord. Ziningi itabane ezigcwele leminyango ababengezona itabane inhlobo. Yes Lord. Nosomisa akazalanga isitabane. Sangithola ukuthi yena uthelela abantu abaningi ngomoya wokutabane okuyena. Amen. Umoya obuyana uyana. Amadoda lana nawodwa amanyana lawo. Hallelujah.
umuntu oyengwayo So uma wena ulingwa makangasho ukuthi ungalinge ngiyengwa nguNkulunkulu. ungalinge uthi ulingwa ubani? uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu angeyengwe ngokubi. uNkulunkulu angeke azalingwe. Ngeke azalingwe ngokubi. Lalela uJesu Kristu. Yes Lord. Indodana Yes Lord. ehlane. uNkulunkulu ukhuluma kuyona. Yes Lord. Ngesikhathi uSathane ithatha ama-chance. Yes Lord. Amen. uJesu Kristu Amen. indodana Amen. ngesikhathi sehlane uNkulunkulu ukhuluma kuyona. Ngesikhathi uSathane ithatha ama-chance. Yes Lord. Yes Lord. Athi uSathane phendula lamatshe Amen. uwenze izinkwa. Amen. Athi kubhaliwe Amen. ukuthi umuntu akakuphila ngesinkwa kuphela Yes Lord. kodwa ngawo wonke amagama aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Yes Lord. Yes Lord. Understand? Hallelujah. Aphinde athi ke uSathane ulinga indodana uNkulunkulu kuyona akalingi. Uyakutshela uNkulunkulu ngeke uzungilinge mina. Yes Lord. Yes Lord. uNkulunkulu ukutshela ngeke uzungilinge. Angilingwa ukubi mina. Hallelujah. Praise to God. Yes Lord. Angilingwa. Hallelujah. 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 Amen. Angilingwa ngokubi mina. Naye uqobo akayengi muntu. Uqobo yena akalingi umuntu. Yes, Lord. Hallelujah. Praise Yes, to God. Ngeke uzungitshele ukuthi wena ngoba naku uhluphekile kwaqhamuka idini yokuthi wena udayise ngomphefumulo wakho ubulala ingane yakho kuzuzuze bese utshela ukuthi ulinge uNkulunkulu namanga wena. Amen. uSathane uqobo lwakho ke wena. Kepha yilowo nalowo oyengwa. Umuntu oyengwa. Kepha yiloyo naloyo uyengwa ukuheka. Umuntu uyengwa yini? Ukukhanuka. Ukuheka, ukukhanuka. Ngezakhe izinkanuko ehungwa. Ukukhanuka. Fisa. Yes Lord. Umzimba wakho uyakutshela, inhliziyo yakho iyakukhohlisa. Inhliziyo ingumthakathi ngaphezulu kwakho konke. Amen. Ingumkhohlisi. Ubani ongayazi? Amen. Ubani ongayazi? Thina uNkulunkulu ngihlola konke. Ngiqomelisa umuntu ngemsebenzi yakhe. Amen. Uma ukuthi wena ngempela ungumKristu, noma ngabe kuthiwa unakho ukudla, noma ngabe kuthiwa unayo imali, noma kuthiwa unayo umsebenzi, noma ngabe kuthiwa ke unayo ingane, noma unayo umkhwenyana. Yes Lord. uNkulunkulu uthi ke angeke azahlule wena. Yes Lord. Ngathi ekwazi ukuhlobisa imbali, ekwazi ukufitha inyoni. Yes Lord. Wena umkhulu kangakanani ngokuba kwakhe ngomfanekiso wakhe. Hallelujah. Hallelujah. So uzongitshela ukuthi wena hayi bese kunzima ngempela. Ayikho into bengayenza. Isifundo esengisifundayo nami nje ngimodela. Bengenza wonke umsebenzi ngikhangisa ngotshwala, ngifaka i-makeup njengomfana kuthiwa ke sisethi ukuthi sibuke kahle kwecamera. Angisayifuni yonke le nto leyo. Nginqoma ukuthi ngihlupheke na uNkulunkulu. Amen. Ngiphinde. Ngeke ngiphinde. Amen. Uma inkanuko isithathile. So yonke lento enyenzayo ningazi noma wazi. Dayise ngomzimba wakho nangelungelo lakho lokungena ezulwini nokusindiswa kwakho. Ngenxa ukuthi wena ufuna udumo nemali nokubusa nokuba isigwili nendlela yasemhlabeni. Izinto ozofuza uzishiye. Lezo zinto lezo ezamsebenzi. Amen. Azina msebenzi. Yes Lord. Ngokuba lezo zinto ithi incwadi ke ziletha ini? Uma inkanuko isithathile. Inkanuko ukuheka, lokuheka kuthiwa ke uyakhanuka ufuna into ongenayo. Lo nto ungenza noma ngabe yini ukuthi uyithole. Bese ke uSathane athola ithuba lokuthi akulinge, akulethele ke ithuba noma i-opportunity yokuthi wena uqhamukelwe uthi ubona inamba ebusuku lele kuthiwa dlala ilotho. Kanti uSathane usiyakulinga. Yes Lord. Kuthiwa wonke umuntu owenza ingcebo ngendlela engafanele ngendlela engalungile ufana nentendele efukamela amaqanda engesiwona wayo. Loyo ngcebo yakho ngosuku lokugcina iyakushiya ikukhombisa ubulima. Amen. Uma inkanuko isithathile. So inkanuko ifana nani? Njengoba ikhanuka ifana nomuntu osifazane. Umuntu osifazane ubamba imbewu. Amen. Amen. Ibeletha isono. Bese ibambile mesiyakhulelwa. Amen. So uma isibeletha isiyakhiqiza. Ikhiqiza ini? Isono. Ikhipha isono. Nesono sesiphelelisiwe. Isono sesifana nengane yakho. Sawuzele isono sizala ukufa. Ngezondo le. Ufa usufele esonweni. Ingakho sithi abantu abangenayo uNkulunkulu kulomhlaba baphile ebumnyameni
ngokuba bafele esonweni bakhulisa isono zonke insuku uhudula umthwalo wezono zonke insuku. Amen. Inkokhelo yesono ukufa. Ncede Do you understand? Hallelujah. Hallelujah. Uhudula ukufa, uhudula izono. Yes, Lord. Akafuna ukuthethelelwa ngokuba usezidayisile usidayise kusathane. Yes, Lord. Zonke insuku bhema ugwayi akasathandi. Yes, Lord. Akanayo imali yegwayi, akayintshontshe imali yegwayi, angacosha ngisho isiqhamu sikagwayi emgaqweni Yes, Lord. ukuze aqede le nkanuko lembambile. Yes, Lord. Nesono sesiphelelisiwe sizala ukufa. Awusathanda ukuphuza utshwala. Usuboshiwe kwisigqila sikatshwala. Kwesifazane uyazi ukuthi ke kufuneka ahambe ayohlala noSibu. Uma emphuzile uSibu uzomthengela ubhiya noma bazophuza ubhiya. Ulala noSibu ngokuthi ufuna ukudakwa, ngokuthi ufuna ukudakwa utshwala. So uphenduka isigqila sotshwala, uphenduka isigqila socansi, uphenduka isigqila sesono. Ngoba lokho yokhipha isisu. Izono uyazihlekanisa. Wena bhema ugwayi awusakwazi ukuthola imali yegwayi uyayintshontsha mase ungasakwazi ukuyintshontsha usuya newunga awusanayo imali yewunga usiyoma ekhoneni nommese uyovimba umuntu uchitha igazi ulekanisa izono umthwalo wezono. Jesu Kristu athi angizelanga ukuzobhubhisa kodwa ngizonika ukuphila kube kuningi. Yes, Lord. Anikufundwe ukuphila. Jabuliswa izinto zesikhashana lemhlabeni. Ukulala namantombazane ngaphandle komshado. Yes, Lord. Ukuhlela imndeni. Gqoka impahla ezikhangisa ngomzimba. Hallelujah. Nenze zonke izinto lezi ukuze nibukwe. Amen. Amen. Baze abanye bathi ayikho inkinga ngokufaka i-makeup nokufaka amabhuluku umuntu wesifazane ukuze ashumayele. Pho kubhalelwe neBhayibhelini. Yes, Lord. Yes, Lord. Ukuthi akumele sikwenze. Amen. Mekuthi ayinankinga ngoba siphatha iBhayibheli esifanayo sonke ngithi. Amen. Hallelujah. Why izinto zibhaliwe eBhayibhelini kodwa nizenza ngenkani nini? Ningadukiswa bazalwane bami abathandekayo. Sathane unibophile. Izono uyazihlekanisa phezu kwezinye izono. Ningadukiswa. Kudlaliwe ngabantu besifazane. Banikwa wonke amalungelo lawo azobalahlekisa. Yes, Lord. Usathane ababusi balelizwe. Amen. Bebusa ngendlela obumnyama. Aqhamuki kubona. Yazi beziwa yini ukuthanda imali. So noma ngabe yini usathane nje bayenza bangama puppets. Amen. Badansela isiginci sikaSathane. Ingakho beninika amalungelo okukhipha izisu. Ingakho beninika amakhondomu egcwele izindlu zenu nezitolo. Ngokuba bafuna niqhubeke nifebe benze ibhizinisi ngani. Benifaka ingculaza beninika amaphilisi. Yilo nalo oyengwa ehuhwa ngezakhe izinkanuko. Ziyambamba zimbambe inkanuko. Yes, Lord. Hallelujah. Akukho kuphila. Amen. Ekholweni inkanuko. Yes, Lord. Akukho kuthula. Yes, Lord. Akukho kujabula. Ngokuba konke othi ukwenza ujabulisa inyama kufaka isikhala kugcwalisa isono. Qedwe ukuthula kwena. Hallelujah. Uzonda umakhelwane wakho ngenxa yokuthi ke uhamba ngemoto wena unayo imoto ufuna ngabe wena odwa kade waba nemoto ngokuba yini umoya wokufisa nenkanuko uyakuhola. Yes, Lord. Ngokuba nanga usebenzi uthi umKristu so uyajika so uhamba uhamba ngobhekto uyofuna imithi enyangeni. Amen. Kodwa uthi uyakholwa. Amen. Ngenxa yenkanuko uhlula ukubekezela. Kuyini ukubekezela noma kuthiwa ngale mgaqweni anginankinga. As long as ngiphume ekholweni ngoba ayikho into engisalele kuyisalela ukuphila okuphakade kumele ngikuncenge ngokuthi ngibe ngcwele. Ningadukiswa bazalwane bami abathandekayo. Yezona nto kuthiwa ke uyangicisela angeke ngibe nandaba. Angeke like ayikho into engayenza yini engathi ngisalele kulomhlaba. Akho lutho ku-empty. Uthando alukho. Izipho zonke ezinhle
neziphiwo zonke ezipheleleyo izipho zivela. zonke nezinhle ziqhamuka kuphi? Izipho zonke ezinhle Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke neziphiwo zonke ezipheleleyo ezipheleleyo zivela ziqhamuka phezulu, kuNkulunkulu, zehla kuyise zehla kuNkulunkulu wokukhanya, okhanyisayo. okungekho kuye ukuguquka Yena akaphenduphenduki nas. njengalabantu bela abanibusayo emhlabeni. Amen. Thiwa asibathande, sibathandazele, sibakhulekele ukuze babuse ngendlela ehlelekile. Kodwa usathane ngokuya babusa, imikhuleko yethu kubona ayisafuni ukwenza ayisana impact. Yes, Lord. Kodwa siyekele ukubathandazela. Yes, Lord. Ngokuba ke lezono zabo zibhalelwe phansi. Yes, Lord. Zehla kuyise wokukhanya. uNkulunkulu letha izipho eziphelele Yes, Lord. ezinhle Yes, Lord. ziqhamuka kuyena ngokuba yena ungukukhanya. Yes, Lord. Okungekho kuye ukuguquka nasethunzini sokuphenduka. Akajiki konke akuthembisile uyakwenza Yes, Lord. ukuba uNkulunkulu onomusa nothando. Amen. You understand? Amen. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu Aha, hlala kuyona. verse 27. Hlala kuyona le ncwadi, hlala kuyona. Hallelujah. Hlala kuyona. Hlala kuyona. Amen. Hallelujah. Nolimi lungumlilo. Ulimi yinto eqhamuka emlomeni, kuthiwa ke ukufa nokuphila Yes, Lord. usolimini. Amen. So yonke into eyikhulumayo kufanele ukuthi uyadala. Amen. Yonke into eyikhulumayo kufanele ukuthi uyadala. Amen. Ingakho kuthiwa ke thanda umakhelwane wakho ukuze uma ukhuluma kuyena ukhuluma izinto ezakhayo. Amen. Ukuze uma uhleli naye umbuka uzibuke wena. Amen. Ngokuba uma uthanda umakhelwane wakho umthanda njengoba uzithanda wena. Yes, Lord. Kodwa ke uma unendawo nesikhala sothando esishodayo ngeke uze umbuke mina njengomakhelwane wakho omthandayo, uzongibuka njengomuntu ozitshelayo, uzongibiza ngawo wonke amagama, uzongithuka unqaphe uma ungibona kuthi chifi enhlizweni yakho uma uzwa mina ngikhuluma. Yini? Ubuswa isitha. Amen. Sikubambile isitha. Asifuni usathane ngimtshele mina akanalo uthando. Amen. Amen. Kukho konke akunika kona nakugabisela ngakho uyakununusela nje kodwa uthando akanalo. Ngokuba ube nothando ubezokunika ukuphila okuphakade njengoJesu. Yes, Lord. Incwadi yompostoli uJakobe isahluko sokuqala verse 18. Yes sir. Ngokuba uthando lwakhe kwakhe wasizala ngezwi leqiniso. Lowo owenza emhlabeni Yes, Lord. ethunyiwe ehlile ehlela qhamuka phezulu Yes, Lord. wasizala ngeqiniso Yes, Lord. elikuyena. Yes, Lord. Ukuze sibe ngabokuqala bezidalwa zakhe. Ngokuba izidalwa zakhe akusebona thina abantu basenyameni kodwa lezi zidalwa zikamoya labo abalungile kuyena. Yes, Lord. Izona izidalwa le ncwadi ekhuluma ngabo. Yes, Lord. You understand? Amen. Ngokuba uma ukhuluma hamba uye kwincwadi yaJohane chapter 14. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 Yes sir. verse Ngifuna from verse 26. from verse 26. Yes sir. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 verse 26. Yes sir. Kepha umduduzi, umoya ongcwele, umoya oyingcwele uBaba ayakumthumela lowo ubaba wethu osezulwini ayakumthumela egameni lami. lo ayakumthuma egameni lendodana. Uyakunifundisa konke. Uyakusifundisa nayo ebalekile. Umoya oyingcwele ufundisa konke. Umoya oyingcwele ufundisa konke. Hallelujah. Kodwa labantu abakela esikoleni ukufundisa. Amen. Umoya oyingcwele ubafundisa lutho. No. Nhlobo benza ama-assignment. Yes, Lord. Amen. Babhala ama-test. Amen. Akuthiwa nje ngibhala i-test leyo eBhayibhelini. No. Akhona yedwa umfundisi lalela
qala kwincwadi kaIsaya lapho uIsaya khona uNkulunkulu emthinta umlomo wakhe emfaka ilashe eshisa izono zakhe eze kuJeremiah amtshela ukuthi Jeremiah ngakwazi ngoba ikhona Amen. ambeka isandla emlomeni akhuluma amagama kaNkulunkulu ahlulele izizwe eze kuHezekiya amnika incwadi athi ayifake emlomeni athi akayidle Amen. akhuluma amagama abhalwe phansi eBhayibhelini. Hallelujah. Eze uJohane wabona ingilosi Yes, Lord. yamthuma yathi ambothatha leyo ncwadi uyidle. Yes, Lord. Wathi letha lalo ncwadi leyo bamnika wathiwa yidle. Amen. Wathi yababa esiswini kodwa iswede emlomeni. Yes, Lord. Azange abhale itest. Nope. uNkulunkulu owakho umfundisi, uNkulunkulu okunika isibindi sokuthi umele iqiniso. Yes, Lord. Nina ndiweak. Amen. Igogodla yenu igobile. Yes, Lord. Amadolo wenu antekenteke ayaxeka. Yes, Lord. Ngoba yini? Anibizwanga uNkulunkulu. Athi Jeremiah athi ke Amen. angibathumanga laba prophet kodwa bahambile. Bakhuluma ngamaphupho angekho engazange ngiqhamuke kumina. Uma behlalile phambi kwami balalela imfundiso yami bezokhuluma into eqondile. Yes, Lord. Amen. So nina abafundisi bamanga. Amen. Bible ikhuluma ngani ukuthi uNkulunkulu uyena okunika imfundiso uyaqondisa. Yes, Lord. Shumayelisa into ebhole phansi eBhayibhelini. Amen. You understand? Amen. You understand? Hallelujah. Hambe lapha kuyona incwadi yaJohane chapter 16. Sakhuluma ngomoya engcwele nokuneqiniso. Chapter 16 from verse 13. Hallelujah. Incwadi ngokaJohane isahluko 16 verse 13. Yes sir. Kepha nxa esefikile yena. Uma akuthe ungane uyeza. Yes, Lord. Manje uthi ke ma esefikile yena umoya weqiniso. umoya wani Weqiniso. hayi lemfisha lishumayela amanga. Nishumayela ivangeli elibhedayo. Ivangeli elidakiwe. Amen. Njengoba nani ngidakwa iwayini notshwala nevangeli lenu lidakiwe. Amen. Aqhamuke uNkulunkulu evangeli lenu. Bathi no wena ushumayela ngothando no. Lithi iBhayibheli umoya weqiniso. Yes, Lord. Ngintsha iqiniso. Isabafundisi bayizinja. Yes, Lord. Badakwa utshwala. Yes, Lord. Balala nabantu besifazane emasontweni bangabawuthwala. Basibiza ngamaprofeti bakaNkulunkulu beyizinja. Beyimpungushe. Yes, Lord. Hallelujah. Dayisa ngengane zenu. Ninikele ngengane zenu ukuthi ihlatshwe. Amen. Amen. Ziphendule ihlabelo ukuze nicebe. Amen. Ngenxa yokuthi nidayisa imphefumulo yenu nidayisela uSathane. Nithi nicula igospel nibe nidayisa izwi likaNkulunkulu. Levangeli lamahala leli. Yes, Lord. Yes, Lord. Leli likufisela ekutheni uphenduke uye kube isoni. Yes, Lord. Uya ukukhipha izisu. Amen. Uya ukuqamba amanga. Uya ukudaka utshwala. Uya ukubulala abantu. Yes, Lord. Fundisa umoya wothando ukuthi ke thanda uNkulunkulu ngaphezulu kwakho konke. Nawe bese ufunda ukuthanda umakhelwane. Ngokuba yona umyalelo ebaluleke ngaphezulu kwayo yonke khona. Amen. Leyo 2. Kepha nxa esefikile yena. Nxa esefikile yena. Umoya weqiniso. Umoya weqiniso. Uza kuniholela kulo lonke. Uzosiholela kulo lonke iqiniso. Lalela. Ngeke uzolithola iqiniso uhamba ufundela isikole ube umfundisi esikoleni. Ngokuba esikoleni bayakudirector. Bakuvikela ukuthi ungalazi iqiniso, bakufundise lokho abakuzokwenza ukuthi uma esimphambi kwabantu ushumayela ngazi ukuthi konke uyaziba ungazeli lutho, ngoba umoya ongcwele uwazi wena nomoya ongcwele niqhelelene. Khona igap enkulu kakhulu. Yes, Lord. Wena uyindodana kaSathane, umoya ongcwele uqhamuka kaNkulunkulu, ungena kumadodana kaNkulunkulu namadodakazi kaNkulunkulu. Umoya ongcwele oweqiniso. Sikhuluma ngomoya weqiniso. Hallelujah. Yes, Lord. Hayi lemfekethe enyenzayo. Amen. Ngokuba akayi kukhuluma ngokwakhe. Umoya ongcwele angikhuluma kwami, ngikhuluma kwami. No. Umoya ongcwele ungikhulumisa lokho mina ekumele ngikwazi. Kodwa lokho akuzwayo. Uthi umoya ongcwele. Amen. Ngeke azoqambisa amanga akhulumisa okwakhe. No. Ukhulumisa. Amen. Onjani? Hallelujah. Ngokuba akayi kukhuluma ngokwakhe kodwa akakhulumi ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo. lokho azwayo. uIsaya wezwa, uAbraham wezwa, uMoses wezwa, uJeremiah wezwa, Hezekiya wezwa, uJohane wezwa, Jesu Kristu wezwa. Amen.
uyakukukhuluma wayesekhuluma uthi uJesu Kristu ngikhuluma lo engikuzwayo ngobaba ngangenza intando yami. Yes Lord. Yes Lord. So uzongitshela ukuthi wena alukho uthando wena uhlele sonweni ukhombisa inzondo engaka ngokuzonda uNkulunkulu. Yes Lord. Ushintsha indlela oyiyona ngenxa yokuthi wena ufuna ukuthi abantu bakubuke ngazi ukuthi ungcono. Yes Lord. Ulahlekele ukuphila kwakho okuphakade. Sibe sikubizela khona ekukhanyeni. Amen. Anibekele okuzayo. You understand? Yes Lord. Yes Lord. Wena ngale ncwadi eJakobe sibhala. Hallelujah. Incwadi ekaJakobe isahluko sokuqala verse 18. Yes sir. Ngokuba ngokuthanda kwakhe wasizala ngezwi leqiniso. Izo yonke into ikhomba eqinisweni. Yes Lord. Nini ikuphi iqiniso lento nishumayelayo nishumayeza abantu ngegospel yamanzi, ngegospel yovaselina, ngegospel yeintambo, ngegospel yamakhandlela, ngegospel yeimpuphu, namakhandlela neinyoka namadumu. Amen. Ikuphi iqiniso lapho? Ubani owashumayela ngalonto eBhayibhelini? Asifuna abaningi, sifuna oyedwa. Yes Lord. Yes Lord. One. Siyawazi ama-sorceries abathakathi nezikhohlakali izangoma ezazikhona encwadini ezavezwa umpostoli Paul. Hallelujah. Yes Lord. Ezavezwa uPeter. Amen. Amen. Izikhohlakali. Amen. Abanye babesefuna ukuthenga isipho sikamoya ingcwele ngoba bebona izimangaliso. Yes Lord. Iqiniso, umoya weqiniso lesikhuluma ngawo. Amen. Lokho esikhulumayo sikhuluma ngoba naku sikuthanda. NaseGibhithe Yiko umoya ingcwele uthi asikhulume siyakutshela. Yes Lord. Yes. NaseGibhithe. Amen. Amen. Ujanisi noJambro. Yes, yes, yes. Beno noMoses, uMoses enza izibonakaliso ngento zikaNkulunkulu. Nabo benza izibonakaliso ngento zabo zokuthakatha. Yes Lord. Kodwa kwagcina uNkulunkulu ngoba khona izibonakaliso abangakwazanga ukuthi bazenze. Ngokuba umoya ingcwele wayengekho kubona. Amen. Ngokuthi umoya ingcwele wayengakhulumi nabo. Yes Lord. Babenza izibonakaliso zokukhohlakala. Yes Lord. Njengoba nibona kugcwele abaprofethi bamanga nabathakathi nezinyanga nalo lonke uvucu labaprofethi bamanga no-doctor bani abazibiza ukuthi bama-theologian bafunde kakhulu. Abathakathi. Hallelujah. Khohlisa abantu. Amen. So ngaloko siyibizela ekhaleni. Yes Lord. Kwincwadi yezenzo sahluko sesibili. Hallelujah. Siyanibiza ngegama likaJesu Kristu. Yes Lord. Yonke le moya ekunina siyayibopha ngegama likaJesu Kristu. Yes Lord. Imoya ekubafundisi siyibopha ngomoya weqiniso. Yes Lord. Yes Lord. Siyayibopha silahlela olwandle. Amen. Njengoba noJesu Kristu wathi ke Hallelujah. phuma kuyena. Amen. Amnanga amadimoni. Athi ke ungasilahleli ukuthi sifakele zangulube. Yes Lord. Yes Lord. Wathi kulungile. Amen. Singaphumula edolobha. Hallelujah. Wangena aphuma adimoni angena engulubeni. Zagijima ingulube zehla zoshona olwandle emanzini. Yes Lord. Adimoni aphelela khona emanzini. Nakhona ke le moya siyayibopha ngegama likaJesu Kristu. Yes Lord. Amen. Hallelujah. Sithi phumani kubona. Yes Lord. Yolindo lwandle. Mlinde lapho olwandle. Yes Lord. Isikhathi senu vele sesisondele ukuthi nijeziswe. Yes Lord. Niboshwe. Nigwetshwe nobaba wenu uSathane nomprofethi wamanga. Nazo zonke ingilosi zobumnyama. Amen. Nalabo bangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Amen. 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 uPetro wayesethi Phendukani. thathe ukuthi uphenduke uphume lapho kule bandla lamanga. Amen. Washo uNkulunkulu wathi ke siyeza isikhathi manje isona lesikhathi Hallelujah. sokuthi labo abangikhonzayo bangasaya bohlangana lezindlu zaseJerusalem bangasaya bohlangana entabeni njengamakashembe. Yes Lord. Kodwa bayongikhonza ngokomoya nangeqiniso. Hallelujah. Uma solazi iqiniso ulizwa wenza intando kaNkulunkulu usuyamkhonza wena. Phendukani. Ingakho kumele uphenduke phume bona wonke namabandla lawo oBaptist Church, amaLuthela, amaMethodist, Yes Lord. Yes Lord. oShembe, Yes Lord. amaRoman Catholic Church. Fundisa imfundiso ephambene neBhayibheli iqiniso. Abantu basonto bona ukuthi amasonto kodwa baphuma lapho befana, bayadaka, bayaphuza, bayafeba, bayantshontsha, baqamba amanga, bayabulala, bayathakatha. Yes Lord. Nenza izibonakaliso zamanga. Niyakuba ngcwele ngokuba mina uJehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Watshela uMoses uNkulunkulu wasekuqaleni lencwadi yaseEfesu uPaul uyasho umpostoli Paul ukuthi ke uNkulunkulu wakha ngaphandle kokwakha komhlaba uNkulunkulu wayesevele ufuna sibe ngcwele. Simele ukuba ngcwele. Yes Lord.
ngokuba yena ngcwele. Yes, Lord. Ungitshele enye into, angeke uzumdukise futhi. Phendukani. Mhlawumbe ngisayinyoni, ngisaphila enyameni ngingazidusho ngoNkulunkulu ongidukisa manje ngeke. Akekho noyedwa. Ngisho ukuthi ufunde kangakanani woza la. Phendukani. Woza neBhayibheli lakho. Ulivule usitshela ukuthi ke apha mangethu. Yes, Lord. Yilowo ukuthi abantu bakhe kufanele babe ngcwele. Kufanele bahlukane nezinto zenyama nezinkanuko. Kuphile umoya ongcwele emzimbeni womuntu. Ngokuba umzimba womuntu yithempeli likaNkulunkulu. Yes, Lord. Kodwa uthempeli lezithixo. Yes, Lord. Thempeli lamadlozi namadimoni. Amen. Amen. Akulona ithempeli lezinto eziphathwayo nemithi. Yes, Lord. Akulona ithempeli lokufeba leli. Amen. Akulona ithempeli likagwayi leli. Akulona ithempeli lokujaka utshwala. Akulona ithempeli lokuthwala leli. Amen. Phendukani. Yilowo nalowo phaphathiswa. Egameni likaJesu Kristu. Phela alikho elinye igama kutshele mina. Hallelujah. Ungahamba ungivulele iBhayibheli ungikhombisa ukuthi ubani omunye ophaphathiswa ngelinye igama. Linye igama ephaphathiswa ngalo eBhayibhelini. Esinikwe lo. Igama likayise, igama lendodana, igama likaMoya Oyingcwele uJesu Kristu lowo. Yes, Lord. Yes, Lord. Akekho abaphathiswa egameni likayise, egameni lendodana, egameni likaMoya Oyingcwele. No. Yes, Lord. Bonke abantu ababaphathiswa kwincwadi yezenzo. Yes, Lord. Qala lapho ubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. Sebeqala abapostoli sebegcwalisekile ngesiprofeto nangokuvulwa kokuqonda uJesu Kristu abavulile ukuqonda ukuthi ke nali igama engizobaphathisa ngalabantu ngoba ngangimtshelile. Amen. Siyambonga uKristu. Hallelujah. Baphathisani egameni likaJesu Kristu. Yes, Lord. Uqala ukubhaphathiswa ngokusuku lokuqala ababhaphathiswa abantu abawu-3000 noma abangango-3000 Yes, Lord. egameni likaJesu Kristu. Yes, Lord. Amen. Sukela lapho ukuya phambili Baqiniseka njalo ezifundisweni. Hallelujah. bahlala emfundisweni bephula isinkwa bevakashelana bephilisana uthando. Amen. Amen. Egameni likaJesu Kristu baphathiswe ngalo kuphela. Uma baphathiswa ngelinye igama noma ngenye indlela awakubhaphathiswa wena. Funa ukungena ngomnyango ngoba uJesu Kristu ngumnyango ngiyisango. Uma isango kusho ukuthi yonke into eyenziwayo eBhayibhelini yenziwa ngaphansi kwakhe. Uyena ovula iminyango engeke izivalwe, uyena oyivalayo futhi iminyango ingavulwa umuntu. Yes, Lord. So, igama likaJesu Kristu Hallelujah. lizokusindisa. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Phendukani nibhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthi uthethelelwe izono zakho. Khona niyakwamukeliswa. Ukuze uthethelelwe izono zakho. Akuthiwa ukuthi ubusiswe ngemoto. No, no, no. Akuthiwa ukuthi ubusiswe ngomsebenzi. No. Akuthiwa ukuthi ukuze unikwe imali. No. Akuthiwa ukuthi uzuthola igolide. Izono. Ukuze uthethelelwe izono. Hallelujah, glory to God. Ngeke uziphambanise iBhayibheli. Uyathanda uthanda. Uza noNkulunkulu abathathu sikuhlangana iBhayibheli. Yes, Lord. Sikuphindiseke ngoba kwakho usathana. Ngokuthi uNkulunkulu eBhayibhelini uyedwa. Yes, Lord. Uthi hayi iziqa eziwu3 usebenza ngeziqa unamanga akuhlaza. Unamanga. Hallelujah. Hawu. uNkulunkulu uthi uyedwa. Yes, Lord. Indlela asebenza ngayo uNkulunkulu oyedwa. Usho yena futhi athi-ke wabanika abanye abapostoli. Yes, Lord. Wabanika abaprofeti. Yes, Lord. Wabanika abafundisi. Wabanika othisha. Amen. Beniwo bani uyena akuthi yonke lento soyibiza ngani ngoba phela kusayona iTrinity le. Musani uba yivula nina abantu nivumela abantu manikhohlise ngemfundiso enfundiswayo bona amadimoni. Yes, Lord. Yes, Lord. Benifundisa izinto ezojabulisa nina enhliziyweni zenu kodwa bebeniholela esihogweni. Amen. Le gospel yenza abantu bakuzonde kodwa bebekuzondela iqiniso. Yes, Lord. Umnandi ukuzondwa uzondela iqiniso. Hallelujah, glory to God. Yayizwa ndawo. Hallelujah. Iqiniso uJesu Kristu ke iqiniso liyakhulula lowo osezwe indodana yomuntu ukhululiwe. Amen. Lo yena umkhululayo bekhululiwe. Ukhululiwe. Iqiniso. Iqiniso lungumkhululi. Amen. Umoya weqiniso. Siphila ngalo umoya weqiniso. Hallelujah. Yiwona lesimshumayelayo. Hallelujah. Asili basentshela indaba zenu ukuthi nina nisizwe sonakele. Yes, Lord. Phendukani. Yes, Lord. Baphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthi uthethelwe izono zakho. Khona niyakwamukeliswa. Lapho ke besonwamukeliswa. Isiphiwo sikaMoya Isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu esabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyababiza. Hallelujah. Waqhubeka wabayala nangamanye amagama wanezelela wanaba wabasebatshela ukuthi ke zisindiseni kulesi zukulwane siphambene Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyalibonga izwi lakho Nkosi eliyinkemba elingumlilo ohangulayo
aluwenze umsebenzi walo Nkosi, lishise konke ongadingeki ezimpilweni zabantu, kuze Nkosi bazothi mabelizwe izwi lakho baliphike balamukele sebelizwile Nkosi, lihlale ngaphakathi, ngoba kekho yothakezwanga. Siyakubonga Moya Ongcwele ukuba wena uqhubeka njalo ugcwalise umsebenzi wakho, ngoba wena ungumoya weqiniso. Igama lika Jesu Kristu nezwi lenkosi yethu Jesu Kristu lisaphilisa, lisakhulula bonke abantu abezwayo Nkosi. Makube ukuthi mabezwa izwi lakho bezwe Nkosi ngamadlebe abo, bathi mabebona Nkosi babone, baphenduke ngeenhliziyo zabo. Wena Nkosi ubaphilise ngezwi lakho elibaphilisayo, ubagcine Nkosi uJesu baze bangene emanzini bonke laba balamukelayo izwi elingena ngaphakathi ezinhlizweni zabo, balamukele ngokukholwa, baphenduke bathathe isinqumo sokuphenduka Nkosi. Ubagcine wena Moya Ongcwele baze bangene emanzini babhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu, ngoba kukho ukuthethelela kwezono zethu. Balinde isiphiwo sikaMoya Ongcwele nemfundiso ethembekileyo yeqiniso eza ngamandla akho Nkosi uJesu, ngamandla kaMoya Ongcwele, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Bazalwane, sizoyishiya inamba bonke laba abafuna ukubhabhadiswa, ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nabo, abalamukelayo izwi njengamanje, abathatha isinqumo sokuthi cha impela bayezwa. Thatha inamba, thatha ipeni ubhale phansi ne-email address uzokwazi ukuthi ubhale phansi. Ngizoqala ngenamba ngiyibize ngithi 066 566 9245. Sheshisa-ke wena ufuna ukubhabhadiswa nawo nemibuzo, sheshisa ubhala inamba, ngizoyiphinda ithi 066 566 9245, noma ubhale i-email address phansi ukuze uzokwazi ukusenda i-email address isixhumane. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngizoyiphinda i-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ku-YouTube Intshumayelo ziyatholakala zonke ngokuphelele kwazo, uzokwazi ukuthi uyilalele, uphinde ulalele, usendele nezihlobo zakho musuzwile, ngoba isona sikhathi lesi sokuthi siphenduke, sisindiswe, sibambelele emfundisweni ezilungile kuze sizokwazi ukusindiswa. Ku-YouTube uzothi izwi lenkosi uJesu Kristu, musuzokwazi ukuthi usubscribe, ukwazi futhi nokuthi usharishe nawabanye intshumayelo. Ku-YouTube uzothi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukuthi usubscribe, ulalele intshumayelo, ukwazi ukusendela nabanye abantu. Siyatholakala-ke na ku-Instagram. Ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukuthi ufollowishe nokuthi ukwazi ukusende ama-DM. Ku-Instagram ngiyaphinda uzothi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha nokuthi usende ama-DM. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. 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 Sibonge bazalwane, umusa wenkosi nothando. Siqhubeke nokukhuleka uma sowutholile umoya ongcwele yonke uthenjisiwe. Qhubeka ukhuleke, uhlale kuwo, ungaphezi ukukhuleka, uzithobe, uzisola phambi kaNkulunkulu, uzinikela ukuze udedise usathane kuwe. Akukho lula ukuphila impilo yensindiso, kodwa kona kubaluleke ngaphezulu kwezinto zonke ezikhona emhlabeni. Sithi namanje na-ke inkosi ingcine, siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.